Hey hey hey, ubongekile lo nginiphathele umgosi wakamuva ohamba phambili. Ungakhohlwa-ke ukupressa i-subscribe button ne-notification button khona ungeke uphuthwe lutho engi-uploadayo. Umculi wekwaito uMampintsha uthi ubeselilahlile ithemba lokuthi usazokwazi ukuqhubeka nomculo ngemuva kwezinto ezenzeke kuye kulo nyaka. Lo mculi ubesematheni ngezinto ezahlukene. Isigameko esigqame kakhulu ngesokushaya isithandwa sakhe uBhebs Wodumo esagcina simholele ekutheni aboshwe. Icala lagcina lihoxisiwe ngemuva kokuba bayalelwe ukuba baye kolulekwa ngosonhlalakahle be-Family and Marriage Society of South Africa, i-FAMSA. Ngeke ngiqambe amanga bese ngililahlile ithemba ngenxa yokulandelwa izehlo ezingezinhle. Isigameko esangixova kakhulu umoya kwaba ngesokuboshwa, ngehla ngenyuka enkantolo. Ngabona sengathi sekuphelile ngomsebenzi wami. Ngiyabathanda abantu futhi bazobona ushintsho kimina. Siyakhula. U-2019 ube nezivivinyo kusho uMampintsha. Uthe abantu abamesekile uyabahlonipha futhi uyasaba ngisho ukubabiza ngabalandeli. Bafana nomndeni wami baqinile. Sinamaphutha kodwa siyazama ukushintsha. Izinto ngesikhathi zenzeka ngazibiza ngebhadi kodwa bokuyizivivinyo. Abantu bame nami sengililahlile ithemba. Uqhube wathi ufunde ukuthi akumele uhlale nabantu abangakusizi. Phuma kumuntu ongakusizi kodwa ofuna umenzele izinto. Uma ngikusiza nami ngisize, izandla ziyagezana. Uma kungasizwana akungahlalwa ndawonye. Imosha isikhathi leyo nto. Unxusa abantu ukuthi babheke izindaba zabo. Uma uncipha abantu bayakhuluma bethi ibhuluke liyawa. Ngeke lingawi vele lisuke selilikhulu. Abantu bayabhoreka futhi kuvele kucace ukuthi abakhulumayo ngabantu abangenzi lutho, bahlushwa ukungasebenzi. Sengikhuluphele futhi bazokhuluma. NgoJanuwari ngizoncipha futhi kuzoxega ibhulukwe. Ukubheka izindaba zakho akuchazi ukuthi umuntu mesenkingeni ungamsizi.